Next Africa. Hey, Yebo. Kuphelile ngami manje, akuphelile. Awu. BK. Cha. Sanibona noyingane zakwethu akangenibekela lapha ende futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina ngaza ukuthi ke ngiveza ngotuthu ngakho malo bathi ilast bona magumede mhlabe mangabe usemusha ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu niyalazi indaba esiphezu kwawo udaba oluthinta mother of all maskandi festival, udaba oluthinta uZimdolla, udaba oluthinta umthandeni Elisha umfoko wamanqala. Ngaza kwethu sokhumbula kunevideo ethandayo enkundleni zokuxhumana la khona uZimiphi intokazi yakwaBiyela kade ikhipha iGcokama eStage ilithuka nangenhlamba lapha mangabe ke ethi fuseki lapha. Ngaza kwethu iGcokama lesinyaza abantu abaningi bekade balindele ukuthi uzophawula lapha mhlambe njengoba nawe uZimdolla elitholakele uhlangothi lwakhe naye waphawula esho akusho lapha ukuthi bekutheni okanye bekwenze njani ukuze kufike isinqumo la kutholakala ukuthi iGcokama sekufanele ikhishwe ngenkani ke lapha. Igcokama leshana liziphelele futhi ekhasini lokuxhumana ku-Facebook lapha ke labhala ukuthi umthandeni omnene othobe ngenhliziyo, okusho ukuthi ke akukho azokusho yena nje uyilungele uyithobele ngenhliziyo. Ngaza kwethu ukuthi ke abantu abaningi babalindele ukuthi mhlawumbe uzobhala uhide noma mhlawumbe abe live achaze kabanzi mayelana nesigameko sakhe kanjalo nentokazi Tshitshile Sibona uZimdolla. Mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba? Ubona mhlawumbe uphawule kahle umthandeni mangabe edlela ngo-voicemail okanye mhlawumbe kumele naye aphawule ngelakhe isayidi ukuze laphana mhlawumbe abantu abaningi bangagcina mhlawumbe sebabona ngathi uyena umuntu ke obe wrong noma mhlawumbe uZimdolla obe wrong, kodwa ke ungaziwa ukuthi ke udaba lusuke kanjani. Ngaza kwethu ake sivele sihlala comment section ungitshela ukuthi mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula ke ngalolu daba. Mina ngaza kwethu ngelast ke sengiphuma kanjani ngethemba ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwevideo elandelayo kwakho. Subscribe nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.